Ekuseni uvuka uthandaze, umtshele umlimi. Emini uvuka uthandaze, umtshele umlimi. Ntambama futhi uguqe phansi futhi uthi, Baba, lokhu ke lawe zikhathaza izulu ngokufika ukuphila ngomthandazo. Umtshato wewundlu uyalungiselelwa. Impahla lezi kumele zigcinwe zihlanzekile. Ungaphathi umhlaba, ungadlali le doti, ungadlali lo daka, ungabanjwa nguSathane. Umyeni na usefikile, usemnyango. Masinyane impalampala izakhala. Lalela ilizwi lempalampala elizazwakala khathesi. Bheka phezulu, uJesu uzodabula amayezi ngelinye. Kuyathandazwa ngendaba yasezulwini, akudlalwa mzalwane wami. Izinsuku ezimbi, sisezinsukwini zokugcina, sisezinsukwini zokuphela. UJesu uyeza masinyane. Ungadlala uyasala, ungavela ulibale uyasala, usale kanti kube kulesikhathi sokulungisa, usale kanti ithuba belikhona.